or kushaya phuma igazi lela gazi cellphone asinaso isigebengu esingashawa thina vele kuchitheke igazi thina abantu begazi sichithe igazi uma eqhamuka kaboni ukuthi ngila ekhoneni kumnyama kavele hayi ngabe ngimthatha impela awu labo mama abasebenza kanje insurance bakubalele inyanga after that bekujonisa insurance bayakubulala hawu hayi uma ngikwaza ke lapho ke ngihambe ke ngesibhedlela ke ngoba ngacishe ngashona wangigwaza la ikhanda nala emhlanje Alright, okay, ni right bachithi? sharp Alright, okay, kuhle. So welcome to our podcast guys. I-podcast yethu ibizwa ngokuthi i-homeless, ne? So lana sibheka abantu abahlala emgwaqeni othola ukuthi abanawo amakhaya. We just want to understand the story scene, ne? Okay baba, njoba ikhama ilokhuza imic kuwena siqale ngawe. Isibongo baba ubani? mina bathi ngusipho Benjamin Usondeza imic emlomeni. bangibiza ngusipho Benjamin Sibaya Sipho Benjamin bani? Sibaya Oh, Sibaya. Sibaya Lithini ithakazelo zaka Sibaya? Sibaya kahle bancikene nabo sotobe Onda. Sibaya noma Sibiya? Sibaya Oh, Sibaya. Oh, bancikele kanjani noSotobe? bahamba kuhlangana ezithakazelweni Oh, kuhlangana ezithakazelweni. ezithakazelweni Alright, hayi ke baba Sibaya siyajabula ukuba nawe. Sofuna nje ukuthi sizwe istory sakho kodwa soxoxa nje ngokuhamba kwesikhathi. Ekhaya kuphi? ekhaya kula kwamashu kwaKay Kamashu kaK. Yeah. ihouse number yami ithi K1316 Kwehla Road Ithi? K1316 Kwehla Road Oh, yeah, Kamashu. Kamashu. Esinqawunqawini. esinqenqaweni uma kadube isithaveni nje uma uqeda ukoma usukuma emagcini esekhaya ulayini wami loyo Alright. Okay, asizubhuti ke yena. Awunikezeni imic. Bhuti, hamba kanjani? hayi kuhamba kahle Igama lakho wena ubani? oh usifundo owakahadebe isibongo Sifundo Hadebe. yeah Sifundo Hadebe kuphi nendawo? oh ngila emlazi Wala nawe emlazi eduze? yeah Ye. Manje ubaba uSibaya umaze kanjani? Umazela kuphi? oh ngimaze khona la olwandle ngokudayisa igubu Umazi? ngimaze khona la olwandle Ehe. ngoba ubedayisa igubu Yeah. nami ke ngase ngimcela ukuthi nami ngingakwazi ukuphanda ngegubhu Yeah. hayi ke wayesesho ukuthi hayi igubhu kuyaphanteka ngazo ngingakukhombisa ukuthi kuphandwa kanjani Oh yeah. hayi ngase ungangatsho uthi angamfuni Oh umuntu obhemi. ngoba mina iwunga angiyibhemi Yeah. wangitshela ukuthi hayi umuntu obhemi iwunga akahambi naye ngoba Yeah. umuntu obhemi iwunga uney'turi hayi ke ngamtshela ukuthi hayi angiyibhemi ngiyibhemela lelinye idrug ekuthiwa iCrystal hayi ke hayi wathi ayikho-ke inkinga wayesengikhombisa ukuthi kuphandwa kanjani Ngegubhu. Awuthi siqale ngawe ngoba sokuwena online. yeah Ufike kanjani la eThekwini? Ukusuka nje ekhaya ukuthi kube ukuthi usuhlala la emgwaqeni usuke emlazi kwenzakaleni usuke kube isithini? oh kahle nami ngike ngaba umuntu ogangayo ngike ngaganga ngahamba nabangani ababhedayo Yeah. ngabamba inkunzi elokishini phakathi wangishaya ngihlupha ngaya emakhaya ngabuya njoba emakhaya ngiye 2018 kushona uma ngahamba ngabuya ngonyaka olandela u2019 hayi ngaqhubeka nokuganga Usubuye la futhi emlazi. sengibuyelela emlazi hayi ngaqhubeka nokuganga kwanda nezitha ngaba nezitha yabo nje kodwa ngiqhubeka ngiganga Okay. Emlazi uhlala kabani? emlazi kahle umuzi kamkhulu
ngokusuka kwethu sisuka oLundi nabantu basekhaya. Ehhe. Ngoba umkhulu ke sewashona ke kuseli umamkhulu nomalume. Oh. Ngihlala nabo mase kuba omzala ke laba abazalwa omamkhulu nomalume. Yeah. Alright, so ya ngiyezwa. Ba usibaye. Wena esakho istory sithini? Ufike kanjani la nesikhathi esingakanani usuhlala la around eThekwini? Bhuti okwami usizi 97 bengihlala ekhaya Ekhaya ku? kukaMashu. Oh yeah. Njengoba ke ngachaza okay. Okay, kaMashu bekuyikwakho noma ikini? Ngilifisa kabi kwami. Anginayo ngisho inkukhu, anginayo ngisho inja. Anginayo ngisho ingane. Yeah. Isimo nje engibhekene naso kulomhlaba. Suthi ngisahlala ekhaya la ngo97 ngenza icala ekhaya, ngasho ukuthi kusekhaya oba kusemagcekeni ekhaya kamakhelwane. Ngakhipha umphefumulo kaNkulunkulu ongenasono. Yo. Bengikhipha umphefumulo ongenasono ngibanjwa amaphoyisa. Angibamba amaphoyisa, angibopha amaphoyisa. Tholakala ukuthi hayi mina ngenze lokho. Mangibopha amaphoyisa ngithathwa ngiyofakwa kwa police station. Hlale kwa kufika izinsuku zokuthi ngiyinkantolo eVerelem. Ngihambe ngeVerelem. eVerelem ngishaya ngeremand ngihamba ngeWestville. September 97 kwakuwumhla ka20. Bengewestville shawe ngeremand endibhala. Ngithi sanale remand le phindele futhi eVerelem. Mengifike eVerelem kuthiwa ndoda sikushaya ngeremand ka2 months. Awuthi kushaya ngeremand ka2 months icala lakho lizima kakhulu. Kufanele lihambe le kuma high court, kuma Supreme Court. Ngeke ize ngiphikiseke nami hayi ngigehlike ebhoksini ngishone phansi ngithathwa futhi ngibusele eWestville. Ngihlale eWestville kufika isikhathi ukuthi ngihambe ngiyobingelela kuphi eSupreme Court. Mengifike eSupreme Court hayi phinde icala lithethwe. Belithethwe icala ngibene ngishaya ngeremand futhi eka2 months. Qeda ukuthi umnyaka uyaphela impela. Lokho uqiqa leli icala leli. 98. Thetha ngo98 phela ku98 uyaphela futhi. Ngisasedoksini. Icala ngaleso sikhathi wawuliphika yini? Yini eyenza ukuthi lidelay? Cha, sokuthi icala bengaliphiki. Icala bengisawumsolo. Oh. Basangisolo. Ngokuthini mina uNembeza uyangidla ngokuthi vele icala ngilenzile. Mekufika isikhathi ukuthi kufike ithethwe lapha eSupreme Court ngakhetha ukuthi ngilivume. Yeah. Ngilivume ukuthi cha khona isandla ngibe naso sokubulala umuntu. Inkantolo iyangibuza ukuthi ngangithengiwe yini or mhlambe ngakwenza lokho ngoba ngangifuna mhlambe ukuyontshontshwa. Ngathi cha ngasenkantolo kahle kahle la ama revenge. Ko baba njengoba lo muntu engumbulalile emdala nje esizwa ngamahemheme asingenabo ubufakazi balokho. Oh. Okay, shuthi imbangela yalokhu wezwa wena izinto okuthiwa lo muntu uzenzile. Komuntu wasekhaya ongasekho. So wayizwa ngalesikhathi owalenza ngale icala noma into obulokhu uyizwa kancane kancane lokuyakela inhliziyo. Ngizwa ukuthi mhlawumbe ngizothi mengifike kuwena njengemeshende sizoyibhemela. Imeshende ngokuthi naye isikhulile iphinde isichazele ukukhula kobaba kwenzakalani ubani obengekho ubani owenza ukuthi so ukulalela nje lokho utshelwa kona. Yeah. Kodwa ke siphinde sibone mesiyimele emigaqweni soholofa sishuwelele egwayethu okuhlaza. Mefika lo muntu emangemoto kunamagamana nje wakhuluma aziswana yena lo siwabona lamagama ucaka kahle abheke la kuthini.
sifike sibatshele obhuti abadala lo muntu beseyimele seyibhemela kanje wafika wathi obhuti abadala bayihluba ngendlela bayihluba ngayo yabo. Kwathi ngelinye ilanga engitshelile lokho cabanga ngisekhaya ngahlongozela inyembezi. Mengihlongozela inyembezi ngithi mina hayi elamanqamu namhlanje. Ngithi mengisacabanga lokho kufika umuntu wakhona athi ngicela ungisize ebhuti Sipho, angazi noma imoto yakini ingafika la ngifuna ukuya khona. Ngithi mina ufuna ukuyaphi? Uthi ufuna ukuya eMaritzburg. Yini owakini kunemoto, yini ungathathi imoto yakini? Hayi ngibona ngeke ngigibele imoto yomthakathi kwasho wacima uvutha amalangabi. Ngivele ngithi mina kwenzakalani ke la? Izinto zavele zayihlanganela nje manje ngingabuzanga sengizotshela umuntu wakhona emehlweni. Hayi angimthathe lo. Ngomkhulumela nogogo ngikwazi umthatha imoto esekhaya umhambise la ngempela ngikwenze lokho umhambise asikhokhele futhi imali kaMnandi simshiye embali kwakuyisonto simshiye. Ngathi mina leli sonto leli akufanele kuze kushaya umsombuluko ungayenzanga lento. Lo muntu uvela useyedwa endlini. Umfana wakhe omdala uno 2 room wegcekeni. Hayi ngikwenze lokho mangifika ngaphakathi ngikwenze kube worse. Usuwenzani manje? Usubuyele back ngonqothi lomuntu lo one grudge naye usele ekhaya. Uba umhambisile lo grudge naye noma wakubo? Lo ngumhambisile yilo obalekayo wakubo. Oh. Ofika wangitshela ukuthi ngeke ngigibele imoto imoto zomthakathi kwasho kwacima. Oh yeah. Ngibona ngifuna ukubaleka la ekhaya. Lo muntu owangumbalekisa nje uya kuphi? Uya kuba kwendoda. Safunda isikole lo muntu. Then lo ne grudge nawe usele emuva. Usele emuva kodwa manje akekho usemsebenzini. Selingane. Yeah. Uzothi mefika yena ntambama ufike ekhala eBhungezi. Umfana okuphi usemsebenzini. Mekubuya umfana uzobuza uthi ubudade wenu. Hayi udade wenu ayakumazi. Mina umyalezo engitshele wona kuthiwa uma ngibuzwa abadala angithi ngimyise eMlazi. Kodwa mengibuzwa umfowabo angithi ngimyise ephi eMaritzburg. La ngempela ngombona umfowabo ngifike ngumtshela lalela udade wenu ngimyise eMaritzburg uthi ngokutshela kanjalo. Kodwa uma ebuza abazali bakho ukuthi umsepi eMlazi. Yabo. Mase ngisenkantolo ke la. Inkantolo engigwebe. Ingigwebe u32 years eminyaka. Sure. Imuphi unyaka lokugweba ngawo manje? Ngigweba ngo99. Ngo99. 99 ngoMeyi kwakuwumhla ka13. Yeah. Mina ngigweba u32 years. Ngikhala ngenhliziyo. Kodwa sengibuye labantu abagotshiwe phambi kwami. Abavuka no 50 years, abavuka no 175 years. Ngabuka lo wami ukuncane ku6 manjana ukuthi. Ngayiduduza ngalokho ukuthi. Ayihambe ngifembantinte bale ma 2000 aqale ngingaphakathi 2001 2002 2003 2004 2005 2006 2007 2008 2009 2010 angihleli la wesivile kuphela ngihamba wonke amajele lawa la eNatal. Yakutransfer manje. Ngihamba wonke amajele. So nangaphandle ngangaphakathi ngeKingston. Waze bakudedela nini? Ngizofika lapha. So nangaphansi nibangela ukuthi ngize ngihamba wonke indawo ngeKingston. Kunama 28 la kunama 26. So uthi mina ngiyingxenye lama Kingston bathi ngiyi26. Ngiyilida yawo. Yo, wasukhuphuka wazabe yilida ngaphakathi. Ayikho futhi nebengayenza mfowethu ngokuthini ngathi mengibuka isikole. Ngasibuka isikole ungathi sizongibhora sizongimisela leminyaka engidonsayo. Sizongenza ukuthi ngenze amanye amacala mo. Phezulu kwamacala esengiwenzile ngaphakathi. Okay. Ngoba vele ngisase ngiqhubeka nakho uqobona. Kodwa mase kuthiwa ngifele ngenze lezi zinto zangaphakathi kufanele ukuthi ngiyophuma. Mekuthi ngisaphila umphefumulo usahlangana nenyama. Oma life skill lawa ngaphakathi okwathi yabo. Ngoba awuphumi ngaphakathi ungena certificate. Kufanele ube necertificate osenzile le class emhlawumbe olenzile ikhozi oyenzile ukuthi yabo. So uthi mina ngihamba ngaphakathi ngisengasebenza ngaba ukuka.
sebenza inkampani okuthiwa uBusasa ngenze iklasi le-catering ngifunda ukukuka ngathola lezo certificate ezimbili ezintathu bathi ngo-2015 kwase kuthiwa ndoda enza into zakho-ke zigcwale manje ngoba ngase kusondela isikhathi ukuthi ufanele uphume wenze information address what ngoba uphuma ungazenzanga leyo zinto bonakala ukuthi kusekhona umuntu oxhuma nayo ngaphandle ukuthi mina ngaphandle lo ngangena la ejele anginavisit akunalutho ngiyayibuka ngani abantu ziyavizithwa yeyi yabo ngomgqibelo omasonto sibuye emavizitheni izinto zokugcoba mina mengena eshaweni ngasula ngethawula ngathatha leyo nsipho ngayifaka ekhwapheni ngenze ukuthi ikhwapha linganuki kuphelile ngilinde ukuthi iphoyisa libuye lizongiphakisa ngidle ukudla kwami ngilala ngishoda ngisho nangemboza ngishoda ngisho nangelozi into yesihlanu ngaphakathi mengifuna ukubhema kufanele ngidayise mhlawumbe isinkwa sami ngeshumi leso siphakile lezi engisiphakile ukuthi ngibekezela ngibe ne-anger ngeza ngayo yeka uku-anger ukuxabana nomuntu ngeke ngixabane nabantu bonke ngoba qeda nina abantu abangaka uma ngixabana nawe vele ngami ngongena engubeni vele ngilale ngehlisa igwebu lelo solivusile 2015 ngithi ngizama ukuxhumana nabantu basekhaya akwenzeki lutho ngizosaneloba ngizophuma kanjani yabo ngenhlanhla la ngaphakathi abafethu sengisukile le eMaritzburg eSimfontein 2012 sengikuphi sengiseWestville sengisondelela ukuthi ngilungise into zokuphuma njengoba uzophuma ya yabo bathi ngizophuma nge-15 ngoba ziwu-12 nje manje sasele yona iminyakana engathi ishumi lalesi engihlalile abafethu ukuthi banamafoni angaphakathi ndoda ezimfanele ushawa ngokuthi umuntu ozokusayinela ngithi mina hayi ndoda ezimfanele ayikho loo nto ngoba siphethe amafoni kanje inhliziyo ezibuhlungu sizongena kuzona sesumthole umuntu ozoqondana nawe ngithi mina makroga ayeka ngaphandle ngophinda ngicwale ngani ngophakamisa mase kuthiwa hayi nangu ukhona waseLondon sengimtholile awuphilanga futhi 2 weeks bamthola owala kaMakhutha bebemthola lo muntu kuthiwa hayi awumela udongweni akushuthi shuthwe-ke nami ngishuthwe phusheke ngendlela abaphusha ngayo emafonini baphusha kuthiwa indoda engathi ikhanda lakho libukhuni lo mfazi engathi uyamluza ikhanda lakho engathi alifuni ukuphuma engiphathe kabi lento ngokuthi vele amafoni angazi kanti abafethu bangcokolisa ngithi mina umarobhane zamani bafethu hawu izomasha le nombolo akho khanda elikhulu la alimpress lezinto zabelungu hayi bayizama ukuyipressa bayipress kuthiwa hayi sisemhlabeni-ke mfethu manje usekho-ke ejele manje ususejele ngokwenyama kodwa ngokuphefumulo usungaphandle mekusenjalo kungena ucingo kuthiwa ndoda ezimfanele kufunela wona-ke manje ozokhuluma la awu nangempela ngikhulume kusapho agcine nokhuluma nomuntu wangaphandle wesimame pho jabule kube ngithi ngizoshawa izibuluke namhlanje lezibuluke kade la ngigcina akuthi yabo kube mnanjana nje impela yabo bengathi impela lo muntu ongivizithile kodwa bengikhuluma nawe ucingweni angiphushele naye izithombe zakhe ngumbukela emafonini ayichaye yisiniya nje impela hayi nginganceka wena-ke manje uzophuma nini no phela i-address mina ngizokusenda noma yinini uma usuyidinga ngithi mina mawami ayikho inkinga wena uzofika nini la ngikwazi ukubona ngikuthinte nje enyameni athi hayi ngizofika ngesonto elizayo ngesonto bengathi ngiyayiphuphela mhlawumbe uyayidlalela lo muntu udlala ngesiboshwa ngoba phela isiboshwa esiduduzo noma yini yabo ngimuzwe nekhuluma ezofika ngesonto ukuthi angayithathi ngibe emqondweni ngavalelisa athi kodwa ugwayi unawe ngithi mina hayi ugwayi anginawo athi hayi ngizokuthumelela athi manje uzongithumelela ngizale ngine-question ngithi mina uzongithumelela kanjani yabo ayadrop ucingo nami ngudrop ngibe nelo njabulo kuthiwa hawu ndoda omfethu awusakubona washintsha ngisho ebusweni ebusweni wavula wakhuluphala semthani
amaplaza aphela ebusweni ngithi mina bafowethu phela ngwala edubane ngizalelwe la edubane isinqanqawu lesi ngeke phela ngizofela ejele njengoba ngaphemba nje kwamasosha emangaka ngangiphembela zona izinto ezinjengalezi siziqhaza thina sahluleka ukufunda nala ngaphathi futhi sihlulekile ukuthi hayi dot izimfanele uma sisekhona ngeke uhlale ejele awulifeli lesonto ngezwe sengibizwe Sipho Benjamin Sibaya hey abantu ke ngibabona begqoka imisiko emisha phuma yonke ingcazo onganiwanga ejele Yeah. abantu bayaswanka bayifaka uma perfume uma madwashi imouthwash ngayazi ngalona kuthiwa kunento kuthiwa efaka emlomeni kuthiwa imouthwash ngaqala ukuyiphathelwa mama Ha. imouthwash nani nomsholozi bathi umsholozini baby oil Yeah. Sebenzisa Oh, yona. ibaby oil bizathi umshuluzi. Yeah. nani namaloli nama-vest amhlophe Yeah. nekipa ezimhlophe hayi bu hey neteku Yeah. hayi bu nangu umhlolo hey nangu umama ngathi wasekhaya nomuntu wasekhaya kodwa akazange enze into enjengale ngisendaweni nje Uhlanganiselwe abantu laba ngaphakathi yena. hlanganisela abantu Yeah. bangaphakathi hayi shaya ihagi-ke nami kube mnandi hayi bu hey kwazi uqabula yonke le nto hey nangu umhlolo ngathi umuntu useyangaphandle ngathi kuyaxaxa kuleli ibhawude engivalule kulona hayi umama wakawunaye ancanywe mina nami ngincanywe kuyena noma etrebulu kodwa mina ngifisani mengenzele lento ekuthiwa i-formation address Yeah. iyona into engiyifunayo ke ngiyobona ifamily yami isaphila yini noma ayisekho ngilokhu ngithi ngine-family and ayisekho kanti ifamily yona iyabhubha ayilufike lolaso Sokulokuphuma manje. 15 Yeah. 2015 ngibizwe ebhodi bengibizwe ebhodi ndoda ziphi into zakho nazi engayifica khona la ngaphakathi angenanga nazo engayifica la kunzima ungena kulula ungena ejele mase kufanele uphume kunzima Kunzima. ayingikhiphe lezi zinto ngibanike wenzephi ama-life skin angle measurement wenzephi endaweni yokuthi la awukwazi wenze lokwafika la hayi angaze ngikwenza hayi into zakhe ayiqondile information address usuyenzile hayi bengayenza information address yenzeke ngapheli nje isonto siyayidinga mase athola yona uzophinda futhi sikubize awuyobe khuluma nje sengijabula kuye sectionini ke manje ngiphendula ngothinta lula acinga kade ngikhuluma naloya muntu fike sectionini fike ngibatshela bafethu kuhamba kanje yoba ngisachajile nje hayi khiphani nami nyibe ifoni uzoyibamba inamba angayazi hayi ngeke ngayibambe kodwa uzobona ukuthi inamba esejele ayina ngempela ayibambe ngqi awu sawona mama yebo noba sabatha hayi mina uSipho ngade ngiyindawo ethize ebhodini namhlanje bathi akubalethele information address Yeah. hayi ongilinde 6 minutes ke ngizokusendela ngivala ucingo Inge. ingene futhi ngokukhulu ukushesha ngithi ngibuka isikhathi hayi ngizangakhava ema-ofisini ngizangakhava kaphawu ngisho ukuphakwa la kabalwa ngisho ukubalwa baba ngicela ukuhambisa nale information address bathi angiyiphuthumise nje manje ngivulele ubaba ekhe ngakanani angaze ngiyibone ikhe engakami sikhe sodwa sishawa kaningi awu fike ayinayi phinde lesection so ayozoma siphinde sikubize yabona manje sekune boring nje usuku nosuku singabhora suku lami liyabhora Ukusuka lapho kwathatha isikhathi esinganani ukuthi bakukhiphe? ngoba zi-2015 impela ngeze ngaphuma ngo-August 9 Ehhe. mhlaka 9 Yeah. So mawuphuma ngomhla ka9 kumele uye somewhere manje. Ikuphi la kufanele khona kodwa before suthi bengiphuma la ima before ngizokuzobuyela back kuwena. Ngifuna sibuyele back kusifundo. Ngeke siqhubeke naye kancane. Mase sibuya nawe ngifuna siqhubeke lapha. okay Right. ngiyakuzwa Alright. Sifundo. So ubuseza nawe nesakhi story ne? Yeah. So wena ke kulobuganga lokho othi ubukwenza
Iko kwagcina ukufakile yini ejele noma wena ungenanga ejele kwagcina ukuphoqa ukuthi baleka mhlawumbe ekhaya ugcina usula kwenzakala kanjani? Ngake ngaboshwa ngibanjwe nesibhamu. Nakhona-ke lapho-ke angiyanga eWestville. Ehe. Ngoba ngagcina esitokisini kwafunakala ibheli ya 2000. Yeah. Hhayi-ke bayihlanganisa-ke ekhaya-ke base bengikhipha lungakofika usuku lokuthi bengithathe bengise eWestville. Hhayi-ke yini eyagcina ke iphoqelo ukuthi suka manje ekhaya ugcina usuhlala la njengoba usuhlala la etown? Into engisuse ekhaya kahle kahle kushone uma 2018 ngaxabana nomfowethu ebengiganga naye. Saxabana sabanga imali. Imali yani? Imali yama wakho noma imali ebevelenye? Imali sibuke uganga. Nayo beganga. Hhayi-ke shuthi-ke saxabana-ke naloyo mfowethu loyo wayegcina engigwaza. Hhayi uma engigwaza-ke lapho-ke ngihambe-ke ngesibhedlela-ke ngoba ngacishe ngashona. Wangigwaza la ekhanda nala emhlane. Sho. Meqeda kungigwaza ngiphaphama esibhedlela-ke sesibhedlela kanti ngalezo iy'nsuku lezo kavela ngisahlala ekhaya. Sengihlala komunye umfowethu naye engiganga naye. Hhayi mengiphuma la esibhedlela ngithi hhayi ake ngiye ekhaya kade ngagcina ekhaya. Mengithi ngiyafika-ke ekhaya-ke bengitshela ukuthi hawu uma wakho uyagula abona nje kade ekufuna usesibhedlela khona la kade ngilele khona. Hhayi-ke ngihambe-ke ngiyombona umana futhi nje ngalolo suku engambona ngalo ngakusasa bafona esibhedlela basho ukuthi hawu useshonile. Awuselishonile oledi hhayi. Hhayi-ke kuphoqeka ukuthi manje-ke eyongcwatshelwa le ekhaya Olundi. Hhayi ngihambe kanjalo-ke la eThekwini. Hhayi ngithi hhayi ake ngihlale emakhaya yabo. Mhlawumbe likhona ushintsho lizoba khona kumina. Hhayi ngahlala-ke emakhaya kusukela 2018. 2018 njengoba ngihleli la emakhaya kunento engidlayo ngaphakathi uthi hawu lo mfethu lona usengaze ngigwaze cishe ukungibulala. Hhayi lento ngingayizwa kahle. Hhayi ngisabathe ngiyabekezela hhayi. Ayizwakali kahle. Ayizwakali kahle. Hhayi uthi 2019 uqala nje unyaka January ngibabone nje abantu bala ekhaya abahlala la eThekwini sebehamba. Ithi hayi khona hhayi ngeke nami kuzomele ngibuyele eThekwini ngiyopheya i-revenge. Akukwazi ukuthi ngingalimaza umfana kanje engilalise esibhedlela kanti ne-oledi lele esibhedlela. Hayi ingicasule kakhulu leyo nto leyo. Hhayi bengikhuzeke ekhaya hhayi ungahambi. Hhayi ngihambe. Ngathi nje ngifika la eThekwini mengithi ngezwa ngabafowethu abanye bayasho ukuthi lo mfethu uyakhala uthi uyayisola lento ayenza kanjani kwabe ayiphutha. Hhayi mina ayikho inkinga. Hlangane naye ngelinye ilanga engijabulele nje ngithule nje engayikhuluma indaba yokuthi uyaxolisa. Khuluma ezinye izinto hhayi ngithule. Lento ilokhu ingicasula. Kanti kunomunye umfowethu engizwana naye ohlala kwenye section ohlala kaD. Shuthi wasizwa isitori naye. Wagcina engangibonanga ngikaze ngaye emakhaya. Njengoba sengibuyile-ke shuthi bemtshela ukuthi sengikhona. Ayefike-ke lo mfethu ekhulume lolu daba uthi hhayi ngezwe kuthiwa lo mfethu wakugwaza kanje. Hhayi-ke ethi lo mfethu hhayi akumele lo mfana simyeke. Kahle kuzomele
nawe umlimazi. Mm. Ethi futhi ungalokhu wena umkhombisa ukuthi unenkinga, msondeze eduze impela. Awusho kanje hayi kona uqinisile. Hayi. Aqhubeke lokho ezongivala ngasekhaya lo wangilimaza. Manje mengimbuka nje kuveka ukuthi chifi. Ayi ngoba ke lo mfethu lo engangizwana naye lo hlala kadi naye ube nesibhamu. Ayi manje lesi sibhamu ebuye sinike mina. Mesiphethwe yimina lesi sibhamu lesi kukhona lo kuve nje ukuthi angisikhiphe nje ngimsakaze khona la. Ayi belokhu bengikhuza bethi ha ungayenzi ungajaha ukuyenza lento. Ayisambi isikhathi ngigcine sengisuka kubo kwamali la eThekwini ngoba nginekhaya futhi kubo kwe-time. Mhm. Ayi ngihambe ngeke kubo kwe-time. Ngihlale khona usafika lo kanti kuzoshonwa ekhaya kubo kwe-time ngalolo suku futhi efike lo mfethu lo elokhu ebangisicefe ethi asami sobamba inkunzi yabo. Hayi simtshetse yawo mancane singalokhu simnaka nje. Kodwa kunenkulumo ayikhuluma eyageja yagcina ingicasula kwaphakama umoya. Hayi ngagcina ngisikhipha lesi sibhamu sime emgwaqweni. Kwave kwaqhamuka omunye umama kwahayiza hayi ngayenzi lento phambi kwami. Hayi bangikhuza ke nabafethu ke hayi samiyeka. Mm. Useyabona ke manje ukuthi kanti ufuna ukungibulala nami. Hayi ke la nje esihlangana khona ziyakhala. Seniyajahana manje? Siyajahana ngoba naye ubesiphatha isibhamu. La esibonana khona kuyacaca ukuthi manje kumele kufa indoda. Ayi ngoba kokuqala sahlangana kwenye indawo ekuthiwa isemathupheni kasi ehamba nentombi yakhe. Ngathi ngiyamdubula sengicabangela le ntombazana ukuthi ngizothi ngiyadubula ngishaye nanga umuntu ongahlangene nalento. Hayi angimiyeke. Hayi ngimiyeke ngihamba. Kanti ngolunye usuku ngizothi ngihamba nalo mfethu umnini walesi sibhamu sithi sika sisihleli nje endlini kwenye indlu nawe unokufika la sithi sihleli nje sisabhema iphilisi ngidi iMendrax. Hayi lingitshela igazi uthi awuzofika lona ngilokhu ngimtshela ufowethu ngithi hayi azi lofana ngiyamuzwa egazini uzofika la. Awu ngathi nje ngikhuluma ngaye kunendlela egudla la ngenhla kwalomuzi esihleli kuona izokwehlela la. Hayi ngimuzwe ekhuluma ngizwa abantu bekhuluma mase ngizwa ivoice yakhe. Hayi ngive ngiphume sometime ngime ekhoneni lendlu manje bahamba bangaki bawu5 kukhona nentombi yakhe yena wehamba ekugcineni ngoba waqhamuka oqala umfana nje angabona uThobi lo mfana lo badlula kwave kwaqhamuka yena. Uma eqhamuka akaboni ukuthi ngila ekhoneni kumnyama kavele. Hayi ngabe ngimthatha impela. Awu mengimthatha lo mfana lona ekhiphe nalesi sakhe manje nami ngive ngithuke ngithi hawu wangishaya. Sigcine sesibambana ngezandla kodwa manje useshayekile la ihlombe. Sibambane ngezandla kugcine kuphuma enye ibhuda la ewumakhelwane shuthi iyasaza. Hayi silamule ukuthi awu kanjani ngoba nina nginaze nihamba ndawonye. Hayi ngithi uyajwayela ngibe ngisuka ngibe ngihamba. Hayi ehambe ke esibhedlela ke naye ke. Gcine ngisuka eMlazi ngiye eNanda ngiyohlala eNanda. Ngihlala eNanda Uhlala kabaye eNanda manje? Usemajitheni noma isekhaya? Ngisemajiteni la. Oh. Ngihlale kuphoqa ukuthi ake ngiyobona abantu basekhaya eMlazi.
Awu mengithi ngiyafika eMlazi. Ngive ngihlangane naye lo Yo. mfana. Hey. Kanti naye njoba ulimele ngiyambona uthosha ukuthi ushayekile la ngoba ngiyabona ibhandisha elikhulu la. So ushayekile. Kanti naye usiphethe ngoba mina ngangamboni uyena owangibona kuqala. Ngoba ngezwe ngomunye umfethu ekuthiwa ememeza engimemeza hayibo Sifundo nasi lesi sikwegwe mengithi kuqala kavele umain road lo kudlula ama taxi ungaphesheya awu mengithi angisiphethe nami isibhamu hayi cha usiphethe ngesandla azi wathelinda ama taxi nje ayingave ngabaleka ngabaleka ngoba kubo kweoledi ekhaya ngqo ubengakwazi bazi la kubo kwetime balenge kubo kweoledi ayi ngihlaleke khona ngisho uthe indaba yami nalo fani izokwenziwa kanjani ngempela hayi Akekho umuntu ofuna ukuyingena ayilamule. siyaziwa kavela ukuthi hawu siyayihlanyela manje akekho ofuna ukuyingena Yeah. abafethu nje abaloku beshe eceleni uthi hayi wena enza kanje ngoba kahle kahle sibaningi kodwa abanye basayida naye abanye basayida naye Ufuna manje ukuthi into eyokugcina ke manje yenza ukuthi uzogcina ususuka either Olundi noma eMlazi usuza la. sengiza Yini just summarize la Oh. leyo part leyo. into egcine isingisusa ekhaya la eMlazi ekhaya umalume ukhala ngokuthi akasathembi ngoba sengihlala la ekhaya sengangena abantu befike bedubula abantu bala ekhaya noma beshisa umuzi ngoba bezikhona igameko ezenzakalayo sothi umuntu ogangayo kungenwe kubo kwadutshulwa noma kwashisa umuzi manje bayazizwa lezo igameko hayi and futhi ngapha nginezitha ngibona uthi hayi ngeke kahle kahle angisuke la ngize kumfethu lo wengiboleka isibhamu ngoba naye sewashintsha usedayisa ama chips la emabhasini workshop ayi ngithi hayi ake ngeke kuyena engifake ama chipsini nami ngidayisa ama chips ayi ngiyeke ama chipsini engifaka umfethu ayi ngihlulekele mina ngibona uthi okahle kahle ukudayisa kanje aya kuyonto yami manje angingafusi ngoba ngibona yena okay angihlula ama chips qhubeke ngizame indlela engaphanda ngayo ukuthi nami ngilale ngidlile Uhlala phi ke manje? Ngaleso sikhathi leso ngaleso sikhathi ngaleso sikhathi unendlu la eMayville ngihlala naye hlale naye caca ukuthi okay iyangihla indaba ama chips ngoku yena akanankinga nami ngoba ubesho uthi hayi noma ngisho kumele sivuke ethi hayi ngoba akavela ukwazi ukudayisa futhi sala yebo lo nto ugadela endlini mina ngiyohamba ngiyophanda ngibuye. Alright. Okay, asibuyele kubaba uSibili. Sophinde siqhubeke lapho kuwena, ne? Baba uSibili yaphi? Baba uSibayi. Yebo Asibuyele back kuwena. Before siza ukuthi kwenzakalani usuphumele ejele. Awungitshele nje istory esisodwa esenzeka usesejele kuleminyaka wayehlala ejele. Ongasho ukuthi hey this story was crazy. Nje into eyenzeka lapha ejele oyubona ukuthi le ngeke uzuyikhohlwe. Impilo yakhe ayenze wena noma yenziwa abanye abantu ejele ukhona. Into ezeke ejele eziningi mfethu ziningi kakhulu. Yeah, that one story. Okokuqala nje okwangishaqisa ikhanda ngabona umuntu usedla iparish ekseni ngo7 to 6 ekseni. Ekwazi umuntu ngokapha wangaphandle. Ngasala kune question kumina ngathi ummese wangaphandle ophele okapha lokuthiwe icici. Iphumaphi ngabona obaba beqhamuka obaba bemshanga amadonki ipiki awu ndoda evelilale phansi bayithatha bayise esibhedlela mayifika esibhedlela nakhona futhi ifika igwaza umuntu ngokapha ofana nawo futhi lo khiphe sectionini lo babe uthathile lo oqala egwaze ngawo umuntu uthathile oqala waphinde wakhipha omunye ke mase sesibhedlela afuna athola khona usizo ophela usenimela
aphinde agwaze omunye futhi obese esibhedlela sure. la ngabona khona ukuthi hayi ijazi Bekuba yini eyenza ukuthi abantu bagwazane ngaphakathi? Bekube ingxabano enormal noma bekukhona enye into edala ukuthi kube khona izitha kangokuthi abantu sebeyagwazana lapha esibhedlela? kukhona Lapha ukuthi ngoba sama Kingstar omunye wethu uzothi mebuye enkantolo athathelwe umuntu ongashayi umthetho ongasili Kingstar or ashawo omunye umuntu ongasili Kingstar ngempama ezama ukumphucana lento ethi uyayifela imali memshaya ngempama suthi lo muntu loyo usemjudile ukumjuda ukumphoqa ukuthi enze into abangafanele ukuthi ayenze ngesekuyokuthi uyilento ayiyona uyiKingstar uba Kingstar kusike into ithatha nje kalula into ofanele uqala udlule egazini obaba bathi kuntentenya bakubona ukuthi obaba uqinile yini athi kubona ukuthi uqinile yini mase ungena ku Kingstar manje mase ushawa empatha nje ngempama sikhomba enye into Sure. or kushaya kuphuma igazi lela gazi cellphone asinaso isigebengu esingashawa thina vele kuchitheke igazi thina abantu begazi sichithe igazi manje soshaya umuntu ongasikho Kingstar achithe igazi mhlambe iforum mhlambe ejele kunama forum ke nje mhlambe iforum eyabulala wena wena adu Kingstar siyakuthola mhlambe ngigoja nathize ufuna siqede ngawo Sure. So nje kule minyaka roughly abantu obaziyo abashona ejele mawungathiwa usho ekhanda ungakwazi ukusho inamba ukuthi mhlawumbe bawu4 5 or you can't even count. ngithi bawu4 So lokho waboshwa abashona eselini noma ubuka phambi kwakho. abagulayo abayishonelayo abashawa ezinye boshwa nginabo Sure. Yeah. suthi sibuyelela na kule yami indaba le yami indaba ngitheme ngiphuma la ngihleli kamakhutha nalomuntu ongikhiphile la Hawu manje lo muntu uphuma uyohlala naye futhi kanti hayi ukuthi ubefuna ukuthi ukukhipha kuphela. Usephuma manje uyohlala naye. phela manje njobe ethe uyakuthanda obvious akanandoda uhlala yedwa kuforum futhi wena njobe ekhiphe lapha useyitholile indoda Hawu. uyitholile indoda engayitholanga futhi ezoyibalela iminyaka ngoba kahle kahle mase khulunywa ngama ID insurance what suthi nawe lo muntu usangakubulala ela ngabuza khona ukuthi umuntu osifazana unesinye isibindi esidlula indoda uyokhipha umuntu ele ejezisiwe ejele amazwe eboshweleni umaligajo owenzeni amthatha hamba umfaka endlini la ngasho mhlazi ngibatshela bafethu umuntu osifazane unesibindi esidlulele esidlulele theme ngisahleni naye kwafika inhliziyo kumina ukuthi ake ngiyojeka ngasekhaya babone nabo ukuthi sengiphumile ethi inhliziyo ngihambe naye ethi inhliziyo ngahamba ngonile ngisangaphuma ngebhanga ake ngihambe ngedwa qala ngibone ukuthi ukuhamba kanjani theme ngifika la kwamasho kwakhe hayi umalume usesele yedwa kuforum uba umncane nje sengithi umalume uba umncane usele yedwa kuforum awu nanzi nendle yami engayishiya ukuthi uroom wami egceleni usekhona kodwa usuhlala abantu uthi awuseqashisini nakuforum eyiqashisini i-standing room kuphela engaqashisini ake ngiyobheka ngasekhaya esiyanda futhi esiyanda abantu abaningi bakogoli umuntu okhona lesiyando obheka umuzi umshana engumshiye efunda isikole ngithi befunda u-1 or 2nd year sekukhulile manje sokuyindoda nako kusangiboni futhi enye inkinga le ngalala ngisho ukulala gibele ngishone komalume kula eMawoti sithola ngithanga sonke kwamamba sithi mengigibela la sithi ngizofika ngehle kwamamba bengehla kwamamba ngingentido ekhaya ngihambela ngiqhamuka bengifika eMawoti lapha engifika kone ngenye indlela khona phela ngifike emagcekeni noba ngafika ngasenhle yathi lizehlela ngezansi ngehlela ngezansi lo muzi wona ngiyangena ngiyanqiyaza ayingathi khona
ngithi ngibuka ngezansi la kwakuyinsimi khona igcwele imizi yabantu ngithi ngibuka emaceleni la ngasigcina igcwele imizi yabantu indawo kagogo yonke le sithi ngiyibuza ngenhliziyo ngingqongqoza qonqo ubando ayimina singakusiza hayi ngangisiza sacela ukubuza ukuthi kwaNtuli kuphi mekuthiwa kwaNtuli kuphi lo mama engibuza kuyena mengumbuka ngibona ugogo ozala umama mncane wami lo ogcina yo asamboni angisamboni angumshiyanga engaka yabona manje uyaguga manje meguga uthatha ishape kagogo yena uyakubona akangiboni bese ngichaza athi ubani wena ngithi mina ngusipho athi hayi uSipho waboshwa nje wagwetshwa intambo ngithi mina wena ubani wena untombi enhle athi ukona impela bo nangi ngisho negama Sipho uphume nini phela wena ukuthi usejele noXolani uthi wakubona ejele usho ingane yakhe ngene ke eboshwe insana ubhe uXolani awuXolani la ngaphela eqhamuka hey ma usambona uSipho lo awusubona impunga nje ikhehlane cha ungathini phela ngingakumazi uSipho nje mina uphume nini ke usaneloba phela ngiyazwa kuyasayela ma ngisho umunye umama nje okaMakhutha engumthole nje emafonini Phipho wasamfika ngani naye uzombona cha kahle phela lambe sengicinga ngisakwazi ukubona ukuthi kwakuphi la ngizalule khona hayi siyakhona sisaphila hayi kube ngijabulela kube mnandi ngiyabuka la umamncane uzela Xolani uSandile amawele amantombazana asenezinye izingane nami ngizoba umthwalo futhi la ngisebenza umamncane akasebenzi abantu abasebenzayo lezi ingane lezi ingane ezayilo lejele ngisejele mina ngizazi awuzazi zonke sefunde zaqeda ingane zaphinda zithola umsebenzi sho siyazizwa ngathi kunoSipho umalume Sipho la ngibona uSipho seziyambona ziyathuka mina kahle engicelayo kubona ngifuna izingane zikamama ezamantombazana engayishiya zincane ezingafuni nje isikole kwakuthiwa uThulisiwe noThuleleni wayishiya kuphi ngayishiya ihlele nomama kuphi khona amasho emawudi suthi umama waze washona izingane zathathwa ubani obaba sasihlukene zathathwa umunye ubaba okuthiwa uMadlokovu kuthiwa uhlela ngapha koNdwele maye oba ngihlala eThekwini ngiyasho ukuthi kunezihlobo zami ezinye ngayitholi nongidla yonke leyo nto ngithi mina kodwa ingane yami ngoba isaphila noma ngabe mhlawumbe sezashona uThulisiwe noThuleleni so wabashiya emawudi base bathathwa umunye ubaba wabo bazalayo wethandana nomama zona zaze zingakanani ziyakwazi wena ya zona ziyangazi zaze zingakanani zigcina kahle ngasho ukuthi zazalwa mina singaphakathi ejele mawuphuma zona zingazi ngani ngeyithombe ayikaze zikubona asikazi ngibona kodwa ziyazi ukuthi kunomuntu ozalwa umama okuthiwa ubani uSipho suthi mengifika elokishini ngabona ukuthi nomalume omncane uyakhala uthi mase kufike mina kuzoqhuma ibhamu kwasho kacini ngibe nequestion ufuna lapho uthi no useyitshela ukuthi mhlawumbe ngizombangisa le mali yerent ayidlayo la kwasho kacini awuthi ngamhluphi tshengisa ukuthi ngiyinsizwa ngabuya ngakhetha ukuzoyihlayela eThekwini bengihlala eThekwini ngizibheme nehunga ngendlela engayibhema engayifundanga ngayo lokushaya ikefu thothi umuntu ugoqa ugwayi mhlawumbe ngensango cela ungibhemisa lensango uyinongile alright kusasa ngivuka ekseni ngilunywa isisu ngithathe ngibhemele yami insango ngisho yimi egoqwe yimi ayizwakani hlobo nje ngathi ngaphathwa isisu ngigijima nge-toilet before ngizofuna manje mase sibuya ngifuna sibuye sizoxoxa ke manje usula eThekwini nokuthi ufike waqalaphi nawe so kulo mama lo waphuma kanjani just ukusummarize kancane kuloya mama njengoba usuzugcina usuza la suthi lo mama lo bese ngishayela umthetho engahambelani ehe first of all impawu ezathi
ngithanda ukusola ekuseni mevuka umuntu wesimama ngiyambekela amanzi ngathela endishini ageze qeda ugeza agqoke aphuma emsebenzini echitha namanzi akhe awutho usuku lesibili angawachithi amanzi ashiye andencane ngaphansi emanzini meyishiye emanzini suthi lamanzi lawa afuna achithwe yimi nesikhindi sincane afuna sikhanywe yimi futhi ngisineke hayibo ikwenze okokuqala mebuya ntambama abonza hayi ukwenzile ubaba aphinde ukwenze kwesibili ithi inhliziyo cha angisakwenzeki uyoza buye ntambama bese ngumbuza ngalamanzi lawa agezile bawashiya kanye ngani ngisambuza ngalamanzi lawa awu ubunganani nje ukuthi wona wachitha amanzi ukhiphe iphethi leli unela newa khona ngikwenzile okokuqala wakuyenza kwesibili suthi ukahlahla ukwenza ngebomu ufuna ukubona ukuthi ngizokwenza njani ngokuthini yini ungikhiphela ukuthi ongixhaphaza emzini wakho awuphela umuzi wakho kufanele ngenze njani wena vele ngikukhiphe etshele ngikhiphele nje ukuthi wena uzongiphepha nje kuphela hayibo mase ngidonsa omunye omakhelwane owumfana esengumtholile esibhema naye insaka ube ngeke emsebenzini labo mama basebenza kanje insurance bakubalela inyanga after death bekujonisa insurance bayakubulala hawu hayi kunjalo ngithi mina hayi awubusungixwayisa kanjalo ayike inkinga ifike futhi mina ngiqaba ngazalwa isiqhaza kasho ngiqaba mina ngifundile angikwazi ukuhlala into yododa ngaphansi ngiphinde ngimbuze yazi bengakuthembi isithando sami bengihlezi ngizwe emaredweni insurance abantu bayabulala kube nemali abayithola endleleni kube nemali abayitholayo wena ngabe ukumuphi lo mkhakha hayi sasebenza lapho sadlula siphumelele mina sesidlela imali cha ukuthi wona imali engaka yokuthengela izimpahla engaka ngifake ejele ufuna i200 ngilethele i200 ufuna ifoni ngilethele ifoni uthi le mali engayo nesithatha ngithi mina phela ngithi uyasebenza ngabantu bonke uthi kusenjalo angene ekamereni mangene ekamereni abuye nebriefcase belivule ibriefcase 100 abangaka sho imali engaka uhleli la endlini uhleli nemali awuyazi angiyazi le mali le akusiyimali yangaphela ayifake imali ifake futhi uthola lenkinga imali engaka uyithatha hayi kangihlala nomunye umuntu lo muntu lobekhanda imali yini izayizayi lamazayizayi lawo kuthiwa bulala abantu futhi nawo futhi hayi kwangasile izayizayi lo muntu lo angazi imali uyenza kanjani ngamaphepha amhlophe kuthiwa sokuyimali kampela manje uphi lo muntu lo hayi lo muntu lo wagcina ehambile nje eyoganga ngazi noma wenzakalani ngayo wayishiya le mali hayi nami ngithatha ibhore lodwa ngifake ephaketheni kimi ngithatha leli bhora sekufika ukuthi umqondo wami memziwe ngiye komalume ngoba kuyindawo esikomplazana namajoint oyisebenzisa khona lo ngithumela umfana nje thenga amakhotha amabili ubuye ushintshe ngigodwa ngiphinde ngithumele omunye kanjalo indlela uyayiklina manje uyayiklina manje le mali alright sifundo kunjalo sifundo yeah usula eThekwini ke manje yeah uphila kanjani la njengamanje mawusu uhlala la emgwaqeni impilo ihamba kanjani kudliwane emini ulalaphi njengamanje hayi lana indlela engiphila ngayo ukuthi ngihambe mekupha nezinsuku ekseni ngiyahamba ngiye la eMorning Side ngoba vele ngihlala khona ngiyavuka ngemajaldini kukhishwa imigqomo ke emajaldini sivulela imigqomo sitholela igubhu lezi sidayisa la olwandle sithola igubhu siqoqele namathini abo kuyenzeka kube nenhlanhla mhlambe uyitholele nje into eright
njengey'ngubo right ngoba nje lezi ngubo engiy'gqokile iy'ngubo nje engiy'thathe emgqomeni. Ngempela. Yebo. Mm. Hhayi, ngajwayela ukuthi okay la ukuze ungeke ube nenkinga ulokhu ubamba inkunzi ushaya abantu ku-right ukuthi ngiphile kanje ngenze kanje ngoba ngaze omunye umfethu wangikhombisa ngapha eDurban North uthi hhayi nangapha eDurban North kuyaphanteka ngayo imigqomo i-right yangapha eNorth ngoba kunabelungu. Mm. Hhayi-ke phanta nakhona eDurban North kahle kahle into esidila ngayo ukuthi mesithole lezi iy'gubhu ngoba siyidayisa la olwandle amathini-ke nje kusuke sekuyimali yokuthi siy'tholele inkantini siy'bhemele inkantini sihlale la olwandle-ke silokhu sitanta-ke lana-ke sidayisa iy'gubhu. Ngama-weekend weekend siye la eKhathini Club ebusuku siyiqoqele amathini. Iyona ndlela esiphila ngayo leyo and futhi noma ingekho mnandi ngizoyamukela ngoba angeke ngisakwazi ukubuyela elokishini ngithi nje ngiyohlala ngoba mhlawumbe ngaze kugcine sekugaxela nabantu basekhaya mhlawumbe kugcine sekuphuma nemiphefumulo erong engahlangene ney'nkinga zami. Yeah, so manje ulala kuphi? Kunendawo lana kudilwa namathayi dilwa nje namathayi Ehe. Yeah. Muphi? Uqhamuka emngeni uza eDurban Station. Yeah. Kunemafemana ngalada samathayi ney'moto. Ehe. Sihlala. So njengoba niyilana sazowalka niyele kuMngeni Road. So nobabili nihlala endaweni eyodwa. Siba u3 kahle omunye usawuphatha ngala. Sikhona phakathi. Manje wena baba uSibaya nawe ukuphanta kwakho imphanta ngendlela efanayo. Siphanda ngendlela Nihamba eyodwa. noba u3 nje Sihamba ba-3 siphanda ngendlela eyodwa. Mm. Konke nje esikwenza senza into eyodwa sona. Yeah. So i-plan wena yokuzama ukubuyela ekhaya or something isekhona noma nawe njengosifundo njengoba ethena nje ukubuyela ekhaya ukubuyela elokishini akuseyona option. Bhuti wami ngiyafisa mina ukubuyela ekhaya. Sengizama ama-social worker amaningi la ko-Cathedral kunendawo la bathi Cathedral isonto lamaRoma leli liphakela abantu abahlala khona emgaqweni. Bayahluleka ngisho nje ukuthi bayahluleka ngoba akukho kulungana. Mina ngeze ngicabanga ukuthini ngokwami lento ifuna i-social worker, ifuna iphoyisa, ifuna ikhansela. Mase kuthathwa lo muntu lo engamonela. Yeah. Mase kuthathwa omunye wefamily yami kuhlalwe phansi kuxoxwa. Uxoxo. Ngoba kahle abantu abasiqhatha nawo complain. Ngingasho ukuthi ijele. Ijele lakhipha lento okuthiwa iCommission yamaqiniso. Yeah. Uxololwane. Yeah. Ngikonele uzofika ejele ngifike ngixolise kuwena. Wena ungixolele ngibulalekile kanti ungixolele ngenhliziyo yakho yonke. Usangibambela igqubu. Yeah. Ngiyaphuma mina ngaphandle usawungigijimisa. Sure. Mina sengishintshile mhlawumbe. Yeah. Sekho kule ndaba yokubulala abantu. Yeah. Sengifike ngaba omunye umuntu. Wena kodwa manje usofuna ungibusele emuva. Njengamanje. Yabo mina ngitshela angisakudeserve mhlawumbe. Awusa? Ndihlala emgaqweni nje angisakudeserve. Ngiyekile ihunga, ngibheme kakhulu. Ngihlule ngematodonde imithi abaphuza ngayo ngahluleka. Kodwa ngithe ngiboshola inkunzi engayenzanga. Kwafika into emqondweni ukuthi wena suthi kahle ushaya abadala. Wena uvamise ukuboshola ama-drugs, uzoboshwa inkunzi ongayenzanga. Kuthiwa ngikhipheni ifoni engiyintshontshile ka-22,000. Ifoni ka-22,000 engaka mina ngiyazi ngane ofuna 2,000 ibisi imali engaka. Ngize ngintshontshe ngihlangana nayo. Ngisukela. Ngathatha isinqumo ngathi mina ihunga ngiyayiyeka. October 27 unyaka ophelile.
Suthi ngo-October nje kulo nyaka lo ngoba ngiqeda unyaka ihunga ngingayibheki. Yeah. Futhi ngezinye indlela ihunga uma uyiyekile ufuna ukuthi uyigqilaze kube nento oyenzayo. Oyenzayo. Ngoba manje uma uzohlala ndawonye uzoba nomqondo ukubuyela emuva. Kanti uma uzozikhipha busy ulengisela insangu yakho la qedile. Okay. On a lighter note now sesizoqeda. Siyazi ukuthi wonke umuntu uyadinga ukuthi kube khona umuntu ahlekisana naye wesifazane ukuze indoda nendoda ukuze iphile. So ukhona asiqale ngawe baba Sibaye. Ukhona mhlawumbe umuntu ohlekisana naye njengoba ula wesifazane. Bhuti wami ngingakuphulule ngingakuphoxi. Ngoba ngibona ufake nane-ring lapho uthi ngibona lapha esandleni. Ngibona ufake ne-ring and uyifake esandleni lesangempela. Nonsense lo bhuti wami. Yini? Ilo kuthiwa stop nonsense. Mangase akutshela umfowethu amagama engihlisi ngakhuluma ngomuntu wesifazane. Ngithwele ijoka la njengenkomo. Ngeke ngisuse umuntu ongakazi lutho ngizomletha kuleli joke engikulona. Yeah. Into engayitshela yona umuntu wesifazane sorry. Ngilala eminyango. Abanye bafethu abanankinga khona abamithisa khona emgaqweni uthi ulelo kodwa ububuka isibhakabhaka. Abe nengane khona emgaqweni. Hayi mina kufika. Sifundi. Wena? Hayi mina nami hayi akekho impela. Futhi ukupheke kahle sho. Alright. Ukupheka kahle Sibaya la ngiyabona kusho ukuthi yonke imithetho yakhe uyayilandela. Ngoba noma abe kuthiwa ke ukhona ke ngimtholayo ke yena ke lo hlala la emgwaqweni. Still uzogqilaza nje mina. Ngoba manje yonke into ibheke mina. Sothi uyayibhemela naye mhlawumbe ubhema into engayibhemi ebizayo. Sekumele manje ngiphantele ukuthi edle, phantele naleli drug lakhe. Yeah. Ayi manje nje sengaba nje ukusola umlomo nje lapho la engusula khona ngithulele phansi. Yeah. Kodwa nje ukuthi ngizoba nayo umuntu wesimame engihlezi ngihamba naye la eceleni kwami ngithi hayi impela hayi kodwa yena ngiyamudinga nje umuntu oright kodwa nami sengiright ngoba phela kuzomela nami ngiqoqe ngibe umuntu ngibuyele ekhaya ngoba ayi kahle impilo yami ayisekho lokushini kahle impilo yami isisemakhaya. Yeah. Why pho ungayi emakhaya? Into eyenza ukuthi ngingaye emakhaya ngifuna ukuya emakhaya sengiyitholile noma imbuzi nje eyodwa ukuze ngazi ukuthi noma ngihleli ekhaya ikhona imbuzi yami ngoba kuyistory nokuthi ngiye emakhaya ngilokhu ngilusela abanye abantu la imfuyo yabiyanda phambi kwami ngoba phela nenkinga zomndeni ikhona. But ungaya emakhaya uqala ulusela abantu ngoba vele wena usufundile nokuphanda ngemali encane la ukuphila uhlanganise mawusukhona bese uyithenga usunga le imbuzi because manje mawuzofuna ukuyihlanganisa ungala lana akuhlangani kahle yebo lona. Hayi wena bhuti shuthi ngangayicabanga leyo yokuyolusela abantu manje ke ngesimo sokuthi ngasekhaya ukwebiwa kwenkomo ayi kuphezulu kakhulu and futhi kugcine nje ungasukelwa nje kuthiwa uweba inkomo ushayelwe into ongayazi. Ngoba phela akusho ukulusa safanekisa ngokulusa ngenza noma yini aba wena ujwayele ukuphanda lana ufika uphante mhlawumbe uzama ukudayisa njengoba kwakuhlula uqale something then ekugcineni kungcono kunokuthi uhlale njengoba desho usibaya la ukuthi ulala ubuka isibhakabhaka mhlawumbe ethi usekhaya then sewuyazi ukuthi usuyaphanta uqale from lapho. Hayi kona ukhona umzala wami naye onezimbuzi owasho ukuthi noma nje ngingathola u500 enginike imbuzi mhlambe nezinyane ngingaba right ngamtshela ukuthi hayi wemfowethu ayikho inkinga
kahle kahle nje ngingasho ukuthi ngoDisemba nje ngibuyela ekhaya. Uyabuyela. Yeah. Ba Mrs. Sibayi, sesivala. Ithini yakhe iplan? Khona iplan mhlambe yokuthi uzama ukusuka la? Mina poti ngiyafisa kakhulu nawe futhi uma unamandla cela ukuthi uzame ngayo yonke indlela yabona nje ngiyafisa kakhulu lezi zinto esengikhulumile la ngiyacela ukube khona okulungayo yabo mina mangayitholela at least ke ngikhohlwe ikhaya mangayitholela okuyinxiwana nje ukuthi nansi indlu Sibayi na umbhede na izingubo zokulala nazi ingubo zokulala zama ngendlela ozozama ngayo yabo mangathola indlu ngokunye nokunye ngasenzakalela Yeah. labasekhaya noma ngikwazi ukubavashela ngibatshela ukuthi hayi nginendle endaweni ukuthi Kodwa nendawo yakho. nginendawo yami awungitshele nje ngingaka into efika ngwarisha kakhulu ngokuzalwa eSouth Africa ID anginayo sengizama wabantu abaningi bathi bengizamshayela iID akubuyi lutho Ngisho ID awunayo. anginayo yokuqala into engiwarisha ngempela leyo ngoba ngathi ngokufika la mihla namalanga ngihlezi ngibanjwe umasipala la ndoda idolo encane ngikhombisa idolo encane alikho ngomzulu mina bayijothi ngiyikwerekwere Yeah. No, hayi kuyazwakala ngicabanga ukuthi asivale bafowethu khona mhlambe uthi mawuhleli nje naye lensizwa le uyayufise mhlawumbe officer sikwazi ngayo nje noma into ufisa ukumbuza yona so nikeza ithuba manje just umbuzo umbuzo mhlawumbe nabanye abantu abangaba interested kuyona ngani ngoba nihlezi nihamba naye niyophanda ko Durban North yonke indawo suthi umfethu njengokuhlala naye lezi nyangane sengihlalile naye empilweni ungitshengisile ukuthi une one something ngoba nami empilweni ngikwazi ukufuna something akusiyo phela impilo lesenza yeah suku nosuku lalenyawo ziyafutha vuka ekseni toqala nje ithumba linatsotsi yeah ufuna uzama ukuthi into okudla uzoyithola ndlela yayo umfowethu mina ngithi abakubo labe khona abahambe naye bambheke yeah njengoba sibhekene nje naye kumina usefana njengomfowethu naye kuyena usefana njengomfowethu Sifundo lokugcina Hayi. Nami since nje ngihambe nomdala nami ngiphathe kabuhlungu lento ukuthi umdala iminyaka asekuyona akumvumi ukuthi ebela ngoba hlezi ngimtshela ukuthi dala hlala phansi sihambe siyophanda yabo kahle kahle wena usufanele ukuhlala phansi nami ngithi abakubo abambheke behambe naye kodwa ngeke ngithi mina njengoba sisaphila khona esibekelwe kona uqala wena baba ya ngithi nje naye umdala ngifuni nje nokuthi kuze kuphele lo nyaka kumele kwenzeke something engene endlini umdala yabo nje ebe right bafowethu hayi asivale yeah sibuke kakhulu ngestory ne yeah sithemba ukuthi mangabe ukuthi siyaphuma kukhona abantu abayibonayo mhlawumbe kukhona okungenzeka sharp ne sharp okay we out thank you